kufuneka zonke lezi zinto ngiyabona intwana ziyangena ziyaphuma one ingubo zalapha mfethu ziqinile aziwasho bro zinegazi yayizwa leyo mfethu isitokisini nokuthi umjita vela boshe lapha kanjalo awataphe kanje ngesandla ashaya istembu samasimba kanje into ezificayo lapha omunye futhi isandla sestembu segazi yabo omunye ubhale igama lakhe ngegazi ukuthi I was here yabo isitokisi nje iheli yokuqala oqale ubone ngathi ukuthi yabona ngiboshiwe yabo zonke lezi zinto ngaphakathi azinasikhathi yabo umoboshe kahle ngo Friday ayizozozo mntanami Friday Saturday Sunday uyobingelela Monday ubingelela usugobile vele one given day in 1998 yabo to try and sifike lapha kubhalwa ama-exam, ama-final exam. Ngifunda grade 11 by the time. Yeah. Ibhegi yami iphethe igani, iphilisi, iphethe isibhamu. Tete yakwayi iphethe amaphasela ensango, yabo? Siqala ubhala iphepha bayazi abantu abafunda ephathi ukuthi uma uzophuma ngesango elincane udranga ka-8 bese ukhuphuke njalo ngendlela uyophuma egate. So uma ngikhamuka lapha ekhoneni khona amaveni awu2. I-dog unit neven nje nomani. Elungithi heqe oval. Manje njengoba sibhala isango elikhulu livaliwe even ke ngasejoy iphuma ngala i-dry. Yabo inhlanzi avela shelwa amanzi because ngiyazi ngiphetheni la and ngiyazi ngiyafuneka. Yabo ngihamba namathekeni ngiphatha kwamathekeni la ngiyazi ngiyafuneka. Angiyiqinisa yabo angizange ngifike egate. Angizange ngifike egate bayideje izinja labafethu zafika kumina mfethu zivuza amathi zizenqo. Engathi ngiyadaha ngabanye lovazi izinja sizenqozi kwavuleka ispace ngasala ngedwa kanje agibela kubhakha enye nje awuhwaya ubhakha badilika labafethu kwathiwa freeze yabo khumula kahle isikhwama sibeke phansi bese uphakamisa izandla zakho akukho ukubaleka la ensebemangele nalabafethu ngihamba nabo ukuthi awuzithini ngibeke phansi ubhakha. That's when my life changed. Ngibeka phansi ubhakha lo thatha iphoyisa lovule lisho ngolabhaba wempama ibhunu engiyosacazela phansi lapha hazi ngiphaphama dumi nganye ngaze ukuthi khilika incini kanti sikhaluza Nkosi la ngemuva ngaphela isicathulo hayi kancane mind you SGP yayingonishile ukuthi ngisengakwazi ukuthinta impilo yami but no ngoba imonster yayisi manifesta sekuphila yona nje. Engifuna nikwazi bafethu ukuthi ngesikhathi usayibona uyihero usacommit crime wenza zonke izinto ozenzayo awuyisoli ne but the moment ubanja mfethu ngifuna udlala ngawo the moment ubanja kuyashintsha ukudla eplating bra wami yabo. By that time mina ngangifisa ukuyiqhamela ngangifisa umgodi uvuleke phansi ngingene ingenzeki lento ngangifisa ukureversa you understand ngingezi bakuzobhala ofisha I'm late ngithathwe ngifake uniform mind you sorry ngithathwe ngisho sekulanda fike ngingqiswe mangingqiswa ngifakwe kuma holding cells. Lalela ke mngani wami ngihambe nawe kahle. Okay kunzima evenini ne because uyabona ukuthi usuboshiwe uyahamba. Kunethile la ngemuva eveni ayikho iveni engenalo lo tile. Kunethile bala ngemuva. So this was your first arrest? Yes, the first one. So ikhaf ila kumina bese bakuleli tile. Indlela abayidriver ngayo le moto they make sure ukuthi you regreta nje manje. Shaya bese yayibamba mfethu. Uyana leli tile lapha it's either when ufika qala
ubhangwe ithaya noma ithaya lifika kuqala ufika ushayeke kulona uthi usathi uyahleli uhlala kahle abeyisusa ngo3 yabo ufika nje vele police station mambokoboko ubulawelwe ithaya ayinkinga mfethu engifike-ke kulaba fethu yabo fike kulaba fethu ngusmall yabo alook handsome ufuna ikhumbula le ungayikhohlwa mangifika kulaba fethu hayi bakhona laba fethu bafuna lento hayi ngushayo umthetho bafethu mina ngimi kanje toqala bayenzayo bangena emakhukhwini ntanga toqala bayenzayo bangena emakhukhwini imibuzo bakubuza yona bakubuza babhizi bayasebenza yabo bosheleni ovesi ticket lakho ubani uhlalaphi uyawudla umuthi awushaya umthetho hayi mfethu ngoshaya umthetho hayi alright qala ithocha-ke mfethu-ke lapho yabo ziningi izinto ezenzekayo-ke ey'tokisini yabo luckily as I told you ukuthi angisiyo umuntu okhulumayo mina into yokuqala ufuna uyigadi uma uboshiwe ungayikhuluma umuntu ongahlangene naye leyo nto ufuna wenze sure the moment ungena esitokisini zitshele leyo into ukuthi angiyikhuluma into engahlangene nayo angiyiphendule into engabuzwanga awubingeleli esitokisini yabo awazi ukuthi bafowethu kuhamba kanjani moja majidi we awuyenzi-ke leyo nto awuyenzi leyo nto because uzoshayelwa leyo nto ukuthi ubingelelile yabo because uzofika usanibona sefana sibuze ukuthi sinjani inkingi leyo kubuza abantu baboshiwe ukuthi banjani yabo igebengu zinenye cycle yabo ziyakwazi ukushintsha into right zenze ibe wrong yabo ziyakwazi ukushintsha into wrong ibe right yabo isho ke torture-ke la yabo kufuneka zonke lezi zinto ngiyabona intwana ziyangena ziyaphuma one ingubo zala mfethu ziqinile aziwasha brawami zinegazi yayizwa leyo nto mfethu esitokisini nokuthi umjita vele abhoshe laphaya kanjalo awatape kanje ngesandla ashaya istemp samasimba kanje into ezificayo laphaya omunye ufica isandla siyistemp segazi yabo omunye ubhala igama lakhe ngegazi ukuthi I was here yabo isitokisi-ke nje iheli yokuqala oqala ukubone kahle ukuthi yabona-ke ngiboshiwe-ke la yabo zonke lezi la ngaphakathi azinasikhathi yabo uma uboshe kahle ku-Friday ayo uzozwa mntanami eyi Friday, Saturday, Sunday uyobingelela Monday ubingelela usugobile vele yabo asho ukuthi umuntu ahlale because it was Friday sasibhala paper 2 if I'm not mistaken we English by that day go Friday ufika uSaturday ekseni ufika isikhathi sethi mnganami hayi ibhakede lensimbi enamel mawuthi uyayibuka mfethu lento ngathi uthi umqhamu wengane encane or amanzi akade kugeza kona ingane yabo khona nanenwele mfethu la yabo lelithiye le ngathi khona namafutha ukuba uqondi nje siyashunqa sekuba iqa ekubuye izinkwa into eshaya kabili la uthi mawuthi ubone ngale yabo two slices vongqole shandisini ngenkomiso plastic ngishaya lento vele kuphenduka isisu semthayi ngisashaya isipheke kodwa nje ngivele ngibona ayikho ngivele ngifongele isingo lesi ikhamanzi ngishaya amanzi ayi kuthi ngitshela ukuthi mfethu amajita ayengena ethotharishwa amajita ayelethelwa amasesterawo mina anginavisisa mind you I made sure ekuboshweni kwami ukuthi akufika mkhulu lokho uyakhumbula ukuthi ngithe umkamkhulu kuphilwa kanjani so I made sure ukuthi ayifiki leyo into ngizoba umuntu oduke neze or olahlekile ofile something yabo Saturday bafikela amakhensa akho lova ngiyabuka nje labafethu laba bayigebengu bayawadla namakhensa akho yabonela ama-drink umzali ushawa ngethambo yabo ikhensa kodwa ilethelwe yena lishona Saturday same thing applies yabo amanga wodwa into esihlalele la esitokisini-ke manje yabo oqamanga wodwa umuntu ufika ney'tolo ezinde sihambisa iwashi khulunywa amanga wodwa mama mina ngithi ngijeli angikwazi ukukhuluma ngilalele kuphela ngihleki futhi ejele awehleki into engahlekisi awuhleki njalo futhi ejele awuhleki noma yini awuhleki futhi nanombani awuhleki noma inini yangibamba
kuba uSunday Sunday kwakukhwayithi nginanga umuntu Sunday ebusuku kuneyintwana zisembali 3 okwakuboshwa ubra wazo nazo zaziyigang kwakuboshwa ubra wazo sila kuma holding cell esekulanda ngabona kanje ayisizwe isibhamu la ngaphakathi police station fika lezi intwana lezi nazo zabashaka zizoholanda ubra wazo ziya lapha kuma docket endlini zabaseshi lapha ngeke ayisekulanda mongena fike kube i-police station la kulokuzwa khona la kubhala khona kuvula khona amacala then mawujika ngale ama holding cells mawujika uya phezulu kune building eyodwa nje enkulu enama office abaseshi bazofuna idokotela lomfana uSunday 9 ebusuku hayi ngiyakuchazela ayila ngabona khona ama police stations now asikho safe singena kanjani isibhamu police station that's a thing lento iqhamuka ngaphandle bro iqhamuka ngaphandle ihamba ngetrans mhlawumbe sazu9 or something zidubula amaphoyisa ziyongena endlini zamadokodo kanje zafika zawaxova amadokodo futhi zihamba nawo kanti sagcina kwi-holding cell sonke sifuna ukulunguza sifuna ukubona yabo lona uthi hayibo sini la yabona khona futhi khona ukujabula ukuthi ngeke phela futhi futhi siyeqaka uma kunje yabo because asiqonda sazi kwenzakalani yabo ay le into nama seyifohloza amaphoyisa ayibamba into neyodwa ayibamba i-Edendale Mall kwakuseyiqokololo ngaleso sikhathi kuse stadium ayibamba ifohloza okhwanini angisiza sethi lezi intwana ifohloza okhwanini iqokololo yeground elingaphandle izophuma kulayini bese iyedlazeni la ngiyayazi le ntwana edlazeni la nginokuyibona futhi manje ayibabuya nayo all star ibovu igazi yabo futhi mhlambe yalimala lapho khwanini baleka mhlambe yasikwa something ngoba ayidubulekanga ayibabuya nayo le ntwana bazoyifaka la manje ebusuku yabo sivuke kusenze sivuka ngale ntwana gcwele udaka ayikhulumi le ntwana yabo istory sesisithola enkantolo ukuthi kahle kahle beyithini njengoba kudutshulwa lapha khumbula isonto ebusuku Monday sihamba siyobingelela all right ay nayo ngithotsha ngempela mnganami yabo mangabe iveni isuke sekulanda iye magistrate court eMaritzburg ngaphakathi edrobheni mnganami babodwa bazama ukweqa bazama ukuguqula isicapha yabo nje lo babodwa abayimemezela abantu etown bamemezela abantu abana stress yabo lelele yimina nje cha likhanda yabo liconnected lirelaxile masifika mfese magistrate khona indawo eyi-basement bra wami lapha ngaphansi ama-holding cell alaba futhi njengoba usukubona umuntu enkantolo eqhamuka ngaphansi edebhisini angixoxele ngaleyo ndawo nje mnganami asingakayi eprison angikutshele nje ngaleyo ndawo iyodwa la ndawo futhi ibhildwe in such a way that ungazi ukuthi yila kufaka khona amahasha umjaho yabo amabhagla aya kanje then kuba ama-room yabo hey kugcwele ku-overcrowded lapha mfethu ngeke ngamnyathela umuntu wamnyathela futhi ziyakhala yabo kuyakhuthuzwa kwenziwa yonke yabo iveni ithi ihlehle ngena ngo-reverse lapha iveni bese enivulele ufadela nithulule hayi awungithi sikhuthuziwe sekulana ayinalaba futhi bafuna lezi zinto yabo I want to make sure ukuthi every young boy eMzansi osacabanga indaba yecrime angeke fana namayi angeke fana uyadlala khehle uyadlala lapha mfethu uyakufisa ukufa lapha ya usehle evenini ubuka abantu bakithi bayilwane lapha akekho umuntu ophilayo lapha ama monster wodwa isound umsindo khona anizwani akekho umuntu ozomunye yabo but salute yes ngempela correct macala izo lezo yabo yakhuthuzwa esinawana yabo ngiphatheleni yabo isixakaxaka nje mfethu nifakwe la ibhondela abantu abavele bagcwele baningi yanuka yabo kunokushaya 69 umzala khona la yabo uthafu lapha mfethu siyajuluka kuyashisa ndoda makuma usebusika kuyabanda bro ngingene nami leli bhodlela yabo ekuyobingelelwa ke inkantolo
umuntu afika bingelele yabo. Mind you, sinama meta accounts. Into eyimeta sayiqala ngesikhathi sayile crew of 15. Yabo. So besenza noma kanjani. Kube nama gangster wars. Sometimes you go show your highs to umuntu phambi kwemali yethu, we have to move that person. Not aware ukuthi ama fingerprints nani because by that time igebengu zazingenake technology ekhona njengamanje. Sasenza budlapha wena mfethu ngoba sasirebela sasifaka umqondo ukuthi siyarebela because sihlupheka ngenxa yabantu abamhlophe ibamba le. So manje we have to take what is ours back. So lama brother ayisikhulume kanjalo. So yonke into sasiyenza sisenza budlapha. Manqunye umlungu yanqunye. Yabo? And kunama crime esawenza mfethu angifuni ukuyishiya le. Sihamba sadlule emajaltini. Safunda ukurufa amaplaza. Lama brothers athola ulayini ukuthi emaplazini kunama safety nemali yangempela because iplaza phela li business operator ingena imali every day, you understand? Dayisubisi dayisamaqanda everything. So imali ikhona emaplazini. I must tell you that emaplazini ikhona imali. So sangena emaplazini ke manje. Angisakhumbula ukuthi kwakuba igama lamlungu. But ulayini sasuthole ngesesteri eklina khona. Eyasedambuza ngesesteri, yabo? Ivele sipana nalama brother. So mina kuphelwe intwana ngikhumbula kahle lapha sasu5. Mina kuphelwe umfana omncane. Masifika la khona isarikwazi sakhona nekhehla la khona. Yabo? Intwana zakhona kuthiwa zaziphumile ziye kwi-vacation. So sithola ichance ke thina ukuthi sizoshaya ithohlo, siyathohlozaka manje siyangena la. So mase ngena la sifuna i-combination ye-safe. Aylathi ikhehla lomlungu nakamhlophe. Vele sebemchokile uMagriza ngale, yabo? Bamgxishithishe amanzi emlonyeni, bayivala nge-force lete. Waboshwa izandla nenyawo isalo safe afakwe itoyi kwavala. Kwathathwa isimark sakhe. Yazi? Sagaqa microwave, yathenwa on microwave yabekwa ku number 5. Yazi? Sashunqaza yaqhuma microwave isimark ihayiza ikhehla. Sihlala sekusofa nje. Yabo? Silosincenga mfethu, siyancenga. Sicela i-password. Sicela i-combination ye-safe. And isestele sitshekile ukuthi kunesithombe sezebra esikhulu esedining. Masusa lesithombe isafe lapha. Yabo? Hayi nomzala afe ne-combination nathi nakamhlolo. Afe nomzala ne-combination nathi nakamhlolo. Ngeke ngibone lo. Yabo? Hey. Ayicaca ukuthi kufanele sicabange fast la. Ayi, vele kuthiwe khumula ibhlungu. Yabo? Kuthiwa ukuthi kanye ukhumula ibhlungu. Bamhlubule ngempela ingcazi, bamhlubule ianda, bamvula imlenze kanje lo brazi. Donswe i-bin bag emnyama. Isongo kanje i-bin bag emnyama, plastic omnyama lo wezibi. Ushise ngomentshisi. Onsise lo epipini. Akayiculanga enani. Hayi kwakungena okwakudliwa. Kabi. Kwakungena emotweni kwakhanjwa. Yabo? Zonke lezo zinto lezo I wasn't aware ukuthi ziyohamba ihlangane zingikhandele i-case eqine njengale case engangiqula kule age engikuyona. Ngibingelele ngishaya ngo-remind the case futhi kahle njengamanje siyasuka singena wola siyaphezulu eNew Prison. Hayi mntanami ukuyo ngayo kubuya ngeke. Siwola la vele seziqale ziyakhala. Khumbula ngithe kunelwane lezilwane sikhuphuka nazo ke manje. Yabo? Izilonge ishile ngane kaSinawana. Zithi usazozwa wena. Yabo? Mawunyuwane nje mfethu jele. Mawunyuwane nje uboshiwe. Hayi usukuyinto okudlala iboshwe. Uvela uthukile. Hayibo leyo nto uboshiwe uthukile. Yabo? Iqala lifikelela la wabingelela kwathiwa unikeza idate yokuzoqula because ubusazobingelela. Ziyaqula ezinye ingane la, yabo? Ziyakhuthuza ezinye ingane la, ziya-apha ezinye ingane la. Yabo? Ziyapha immese ezinye apha imali. Ngaleso sikhathi ke mfethu angikusho ukuthi ama cellphone bengeyona into eningi.
So I'm not sure if khona ama-cell phone because ama-cell phone kongeyona into eningi nokwa-apha kungena nangaphathi ejele kungakabi into eningi mhlawumbe bekwenza abanye amasei mina angizange ngize ngi-experience into ekanjalo zibheke phezulu enye prison engiyasho ukuthi hayi kuphelile-ke ngami manje ngayinika nje ukuthi yazi ukuthini kuleko your life is over boy ngicela ama-regrets yabo but kunzima ukuthi ngiphume inyembezi but ngaphakathi ngiyakhala bra ngiyakhala ngicabanga emuva toqala ngiyicabanga bese ngiyacabanga esontweni ngomshumayeli ngiyashumayela esontweni yabo into engizoyithini nje igama lami ke nje emphakathini wonke yabo because as much as ngeke ngize ngisho mina ekhaya ukuthi ngiboshiwe kunokwenzeka ifike khona but I was praying ukuthi ngafiki yabo ngendlela enginenhliziyo embi ngayo angifuni umuntu ozongibheka ejele yabo ngithanda ngizange ngithande nje lokho ekuboshweni kwami ukubhekwa ejele yabo especially umuntu osedladleni sifike reception new prison